Sasho sangena thina esingalala endleleni nanazi indaba ehamba phambili namuhla. IMK Party ezomashela obumbano. Kusolwa ukhwantalala umfundi wase-DUT ezibulala. Kandele EFF livaleza amakhansela eMhlathuze. Nena bakambombo oshomnyama indaba za1KZN TV zifunde uphilano kaCebekhulu komzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Iqembu lezombusazwe MK Party lizoba nemashi ngolwesihlanu kuleli sonto ngenhloso yokwenzakalisa ukungenamkwalo ngendlela uhulumeni obambiswana ophethe ngayo kulesi sifundazwe. Lokhu kuvela kwisithangamisa bezindaba besibanjelwe eThekwini namuhla saleli qembu. Kulesi thangami leli qembu lithi uzobamba le march ngoba uhulumeni okhona ubambiswano uzicabangela wodwa ngokwenza inkohlakalo wakhohlwa abantu. The GPU presents itself as a government of inclusion. In reality, it has become a government of exclusion, a government of paralysis, and a government of betrayal. While communities are trapped in hunger, darkness, and despair, GPU leaders cut secret deals with the very elites who plunder this country. They call it unity, but it is unity of the corrupt, a unity of belly politics. Leli qembu lithi kumanje lakha uzinzo ngaphakathi okulungiselela ukhetho lohulumeni basekhaya okulindeleke lube ngonyaka ozayo. As we speak, we are in that process of forming our structures kuzayofika phansi. Forming our structures azayofika at a VD level cannot be viewed in isolation to our preparation for our local government elections, because the contest of our local government elections will not be at a national or provincial level. The battle will be fought at a ward level, at a VD level. So this preparation is kulumangao, ukuthi we are in a process of ukwehlisela ama structures etayofika kuma VD na kwi ward. Asho kona ukuthi we are building an organization, pushing instability ukuthi iqhele. Ephendula umbuzo bezindaba mayelana nokusungula kweqembu elishi Africa Mayibuye lika Floyd Shivambu, uMpongose uthi akubakhathaza ukusungula kweqembu elisha. Well, the other parties asikho worried ngawo, focus on our duty. We are focused on doing what is right, what the people of KZN need. Si point out, as Uslalo has indicated, ukuthi we are starting this rolling mass action ukukhumbuza abantu ukuthi laba abaclaima ukuthi bayakwazi ukuphatha la KZN, they are failing. Phakathi kwezinto leli qembu elizobe lizimashela ukushoda kwamathuba emisebenzi kanye nokugqoza kwentuthuko emphakathini. Leli qembu imashi izobe ihlanganisa neqembu ATM kanti izoba seThekwini. Kudebo Sibisi wezindaba ze1KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Ingcindezi ngeinkinga ezingaqondene nesikole yona ke ehlonzo njengembangelo kuzubulala komfundi emagcekeni esikhungo sase-DUT eThekwini KwaZulu-Natal. Lokhu kuveza kwestatement enike sikhishwe ke lesi sikhungo lapho besichitha khona insolo zokuthi lokho kube imbangelo yokugila kwesikhwama esilekelela abafundi iNSFAS. Sisemuncu isimo esikhungweni semfundo ephakeme eDUT kulandela isigameko somfundi ozibulale emagcekeni asom abenyuvesi bamhlonze njengosiphiwo kuhle Madela obenza unyaka wesithathu kwizifundo ze-radiology kanti bachithe izinsolo zokuthi ubegilwe isikhwama esilekelela abafundi ngenkece. Mr. Madela was fully funded by the National Students Financial Aid Scheme, NSFAS, which was reflected in the last payment file dated 4th of August 2025 and was coded as a returning student for both tuition and residence in 2025. Importantly, he was not part of the NSFAS exceptions file, commonly referred to as defunded students. We wish to emphasize that this tragedy was unrelated to funding or academic matters, but rather it would seem to personal distress. Lesigameko sishiye abafundi kanye nabasebenzi bekhungathekile njengoba ke lo mfundi esponse ephansi esuka estage sesithathu ebhilidini elisemagcekeni esikole phambi koza kwabo. From our representative, which is the SRC, they have confirmed ukuthi this student babe nenkinga kaNSFAS ukuthi is one of those students abangawatholanga ama-NSFAS. Yes, when NSFAS wakho bumfunda but bengawathola ama allowances.
starting from I think 3 months back, because last semester ngo-June kwaba uJuly kwaba manje August njengoba esegcinisisa umphefumulo wakhe. So yona inkinga esibe nayo, and ziningi inkinga ezenzakalayo sengasiya kuphela into akubona okokuqala nanokuthi umfundi azibulale le nyuvesi. Sake sashilwa umfundi ngo-2019 ebulelela khona le nyuvesi, kwakhona umfundi oshonayo futhi 2020 khona le nyuvesi. Even in 2023 kunomfundi wazama ukucommit suicide based on lama issues enze ukuthi lo mfundi agcine sezibulala. Uchaziwe njengoba esebenza ngokuzikhandla futhi ke ephumelela ngamalengiso lo mfundi, kanti kukhalwe ngokushawa indiva kwezinkinga ezibhekene nabafundi kulezi khungo. Currently, we have a problem with financial aid no housing department. So those two departments are the reason why we have defunded students. Egunye ilentuza bullying eyenzakalayo. In this university, my brother, I will tell you, there are a lot of bullying that are happening from our lecturers to again ORA abakhona kuma residents. So lezo inkinga izona ezenza ukuthi abafundi bagcina sebefuna ukuzibulala bona themselves, because labantu akufana ngabe bayabavikela ibona abantu ababaxina kakhulu ababanikeza ubuhlungu abababhulishayo bagcina sebengakwazi ukuthi ba resolve inkinga zabo from within. Abafundi bathi ke bafuna kumiswe ukufunda kuze kubeke lo mfundi uyafihlwa. Ezindabeni ze1 Catherine TV kubika uNtomkhona Mvubu eThekwini. Ukhulumela iqembu le-EFF KwaZulu-Natal uChris Msibi uthi seyivaliwe ikhala zamakhansela leli qembu amathathu ebeyivuleka kumasipala seMhlathuze enyakatho KwaZulu-Natal. Umsibi uthi amagama amakhansela angaqokiwe asebhalisiwe ngokusemthethweni kwikhomishana yokhetho ezimele IEC. Kwenzeka lokhu nje amakhansela amathathu e-EFF abesaqhubeka nokusebenza ngaphansi kwalo masipala yize bekade sexoshiwe eqenjini. Bekungumasingana-ke ngesikhathi iqembu le-EFF KwaZulu-Natal lihola ke imashi libhekise kumasipala uMhlathuze Richards Bay ifuna ukukhishwa amakhansela amathathu e-EFF ayiseqoshiwe. Lamakhansela ayingxenye ke iqembu le-EFF ayehlulekile ukutholela amalunga leli qembu amabhasi ayezobahambisa emcimbini ukugubha iminyaka eli10 leli qembu lasungula wazoba se-FNB Stadium ngo-2023. Nokho ke lamakhansela amathathu agcine ngawulandelanga ke umyalelo. Isibalo sebalabo kwakumele baxoshe esiningi sabo kwakwamakhansela KwaZulu-Natal. Nokho ke leli qembu lithi amakhansela amathathu kumasipala uMhlathuze awazange ke asule, kodwa kunalokho ke bathatha izinyathelo zenkantolo ngalo lolu daba. Phezuke kokuthi EFF nethimba layo labameli bekuvezile ngokusobala ukuthi ke lamakhansela asexoshiwe kumele kakhishwe, umasipala wenqaba ukwakhipha esikhundleni lamakhansela ayiseqoshiwe EFF ngenxa yokuthi ke lolu daba lwabe lusesezinkantolo ngaleso sikhathi. Amakhansela amathathu kuyiwena azovala izikhala zalaba uMaureen Sangweni, uYvonne Gumede kanye noNkululeko Ngubane, kanti axoshiwe uKhuliwe Mjali, uHappy Khuzwayo noPhilile Nyawo. Amakhansela lawa awawulandelanga umyalelo we-EFF owawuthi every public representative fanele iprovide ibus eyayizoya ku-10th anniversary ye-EFF eyayise-FNB. They defied the order because this thing yayikhulunywe kwavunyelwana ngayo kuyiplenum eyayenzeke ngoJanuary. As EFF, each and every year in January we go to plan the activities for the whole year. So bona they decided not to abide by the order or by the mandate here organization. So as a result, they were charged and they were asked to withdraw from umkhandlu. IFP yakhombisa ukuba arrogant, yathi yona ngeke izwe ngathi ongenani kungamanikiwe enkantolo, which turned out ukuthi then we went to court as EFF. Mase sise court, then IFP denigrated and decided ukuthi axoxiswane eceleni. Sathi no, okay fine, ngaxoxisana eceleni. Bavuma ukuthi they are going to remove amakhansela ethu. They are going to declare these positions. After declaring them, then we had to
to replace them, as you could see. Relationship here to the IFP, ayikazi ibe mnandi, it's always rocky. Our relationship now is that of being opposition parties. If they want to work with us, they must begin to uqala bahloniphe i-EFF, bayihloniphe nemigomo yayo. When we say this councillor must be removed, they must do that, whether they like it or not, because it's not their prerogative to decide who EFF must field and who we must not. Leskezi indaba ze-1 KZN TV, ngingosamukeliso Ngqulunga, Richards Bay. Babhekene-ke iziqu zamehla abasebenzi bamasipala wasemkhanyakude enyakatho yesifundazwe KwaZulu-Natal bebevala amasango omasipala kanye namalungu e-IFP asuka kwisifunda umkhanyakude. Lokhu uzemva kuba abasebenzi bezwakale usungamemukeli umlawuli uBahamba Ndwandwe ojutshwe ngumnyango wezokubusa ngibambisana nezindaba zomdabu uzokwelekelela atawule lo masipala. Amalungu eqembu i-IFP emkhanyakude abambe imashi ebhekise esindlini zomkhandlu umkhanyakude ekhala ngokuvalwa kwamasango ubuholi balo masipala kanye nabanye babasebenzi. Lo ngumgqugquzeli weqembu le-IFP emkhanyakude uMakhosonke Sithole uthi lo mkhandlu awufuna ukwamukela umlawuli ekubeni uhluleka ukuhlinzeka umphakathi ngamanzi. Sithi ke thina njengeqembu lenkatha yenkululeko yesizwe siyakusupporta ukuza komlawuli. Okwesibili sinxusa ukuthi amaphoyisa awaphenye ngecala esilivulile njengeqembu lenkatha yenkululeko yesizwe ngabantu abavale lapha egate ngoba noma bengathi abazi kodwa basifihlile. Iqiniso elimsulwa ukuthi naba abasebenzi balapha bapaka imoto zabo yiba bavala igate ngeyimoto zabo ukuthi kungangenwa ngaphakathi. Okwesithathu ukuthi akushushiswe abantu abantshontsha imali yomphakathi uma ngabe kwenziwa ama-investigation kukhomba ukuthi imali ilahlekela abashushiswe labo bantu ukuze imali izobuyiswa bayihlanzise phinde kube nabantu ababoshwayo ukuze siyothi ngelinye ilanga abantu basemkhanyakude bayakubona ukuvota kwabo ukuthi kunemphumela ukuthi kufike idingo kubona. Kube nokubhekana ngeziqu zamehlo phakathi kwabasebenzi namalungu eqembu le-IFP kanjalo namaphoyisa. Usithole uthi bayakwamukela ukulethwa komlawuli kulo mkhandlu njengoba kunesitolo esishaqisayo zokwebiwa kwemali obekumele ifakele umphakathi amanzi. Uma ubheka izinto ezenzeka nje kamuva la khona usonkontreka othinteka entweni yamanzi kwimali e153 billion. Imali iphelile 153 million kodwa amanzi awafikile kubantu awekho kubantu. Kodwa le contract yayilinganiselwe ukuthi lo 153 million lo yanondabuya uzokwazi ukunikezela bonke laba bantu laba yanamanzi kodwa amanzi awafikile la. Ama project asemkhanyakude ayakhiwa kodwa awapheli kodwa imali yona ibe iphele. Lezi zinto zonke zikutshela ukuthi umkhanyakude uyehluleka ukuzilawulela imali ukuze kufike izidingo zabantu. Uhulumeni ke wesifundazwe umelwe ukungenelela ukuzolekelela abantu basemkhanyakude ukuze baqinisekise ukuthi amanzi bagcina bekwazile ukuwathola. Esiphendulela usomlomo lo mkhandlu Solomon Mkhombo uthi ungqongqoshe wezokubusa ngibambisana esifundazweni KwaZulu-Natal uthula Sizwe Buthelezi kunezindlela angazange azilandele kuze kuba ufaka umlawuli kanti ubesesola nenhlese yezepolitiki. Abasebenzi bayakhala ngo-administrator nathi amakhansela siyakhala ngo-administrator ngoba ungqongqoshe kwakumele ayi-approve i-intervention u-28 days ungakapheli. Siyafuna ukuyi-underline leyo ngoba phela sithi ungenelela ngokomthetho akakwazi ungqongqoshe ukuphula umthetho athi kuzongenelela ngokomthetho kodwa bephula umthetho kwayena. So lo administrator la akumele ngabula ngoba u-28 days udlulile ngaphandle kukangqongqoshe e-approve evumelana naye ukuthi ayibe khona intervention. Umbuzo uzothi asikwazi ukufeza zonke izinsiza zabantu ngoba i-account ithathwe ungqongqoshe uMEC Buthelezi wayinika le ndoda by law. How do you define uNdwandwe ohleli ngegama lokuthi ngine intervention kodwa intervention was never approved? Sibona thina ukuthi umdlalo lo wepolitiki kuyagangwa. Umkhombo uphinde waveza ukuthi abasebenzi bakhala ngesandla sensimbi sikaBahamba Ndwandwe ongumlawuli ojutshwe kulo masipala futhi abakwazi ukusebenza njengoba izimali zingamelwe uyena uNdwandwe ongafanele ngabe wenza lowo msebenzi. Ezindabeni ze-1 KZN TV bikuthi abani Maphumulo eMkhuze. Ake sithi ishelele itolene nebeselo siyabuya futhi nezinye zindaba.
Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke izona ndaba esithizo ezihamba phambili namuhla. iMK Party ezomashela obumbano. Kusolwa ukhwantalala umfundi wase-DUT ezibulala. Kanti le-EFF livaleza amakhansela eMhlathuze. Ababe ngabasebenzi baka-NJR Steel eGlencoe enhlanela kaMthaniya behambisana ke nenyunyana abasebenzi iCOSATU babambeke imashe nokuthula ngenhloso kwezwakala esiyikhalazo zabo ngokuxoshwa nokungaphathwa ngendlela efanele kwabasebenzi. Labasebenzi baveza ukuthi bafisa ukubona abantu abaqashwele ukubheka amalungelo abasebenzi benza umsebenzi wabo ngendlela. Bakhala ngokucindezela kwezidingo zabasebenzi beCOSATU ngekathi bebamba imashe nokuthula eNJR Steel eGlencoe. Ingoba silwela ukucindezelwa nokuexploitwa kwabasebenzi ngaphakathi sekuze kwafika isikhathi la abanye bexoshwa ngendlela engafanele so baze bafika bezela ema-ofisini ethu ezuCOSATU ukuthi sibalekelele kunama matter nje siwafakile ase-CCMA kodwa ke ukungcola okwenzeka ngaphakathi siyasikholelwa ukuthi zonke indawo la kukhona abantu abasebenzi kumele lezo zinto zivele sobala so nabantu abaphethe lezinkampani abangaphezulu bazokwazi ukuthi benze ucwaningo bahlala ukuthi why abasebenzi behlala bekube nezikhalazo kunobaba nje ugama engiphezulu kodaba lakhe nabanye abafowethu abasebenza la ngaphakathi obabuzulu oba wasebenza nje inyanga eyodwa eqhashwe njengomshayeli kodwa mase kumele ahole wanikezwa imali njengomuntu nje omlekeleli. Obesebenza kule nkampani uthi kuxoshweni kwakhe akulandelwanga imigudu efanele. Ngisebenzile la eNJR Steel 10 years. Kuya previous manager eyayikhona yayi right nayo le ngenile ibi right uqala kwayo. Kodwa ke emva kweminyaka emibili iphethe hayi yayivuka umdlobane yavuka ubhubesi ingasiphathi kahle isithuka isisabisa isitshela konke nje sithanda ukusitshela kona isitshela ukuthi ayisabi uLabour yona ayisabi CCMA yasigijime siye khona iyona ibinonye impela ngoba kulo licala lami engaxoshelwa lona azange alandele imigudu ngoba ukuchecka kwami iTruck akusho ukuthi kufanele ngixoshele ukuthi ngibe extra kwenye izinye izimpahla ngashoda kwezinye ngoba kufanele ngihambe ngiyokwenza ama recheck ngahamba ngayenza ngabuya yaphelela bengakangeni na system yonke leyo nto kodwa wabe esengifaka icala esengemva kwalokho ngixosha ngizange ngithole koningi kwalicala engixoshelwe lona. Kanti omunye walaba uveza ukuba bafisa ukuba laba baqashela ukuba benayekela abalungela abasebenzi benze ngendlela efanele. Ufunami ke ngaba ingxenye yecompany le last year ngasebenza inyanga yodwa so ngasebenza as driver la so madendi bangikhokhela 5,000 rand so kuyimali leyo ilipha vele udriver akwazi ukhola lo mali so ngabona ku unfair then I decided to leave so engifisa ukuthi kwenzeke mina ukuthi labantu abaqashele ukuthi bebheka amalungelo abasebenzi ababe active yabona kubhlungu ukuthi sizoshiya amakhampani angakithi kanje nayi ikhampani ngakini kufanele kusukela eGoli but ushiya ifame yabona ngokuthi ke abantu akufanele bebe active abekwe active. Khona manjalo abenkampani bathi abakwazi ukuphawula ngalolu daba njengoba lisaphenywa kwiCCMA. Kubika uThobeka Dladla izindabeni ze1KZN TV ngiseGlencoe. Abazali babafundi besikole samabanga aphansi imbanjwa eprimary eseSweet Waters eMgungundlovu KwaZulu-Natal bathi kangeke bakhipha abantwana babo kulesi sikole ngenxa ukugcwala kwaso ngokweqile. Labazali basho kanjena kulandela ke isikhalazo esikhulu sokuthi imizamo yokucela uxhaso eminyangweni wezemfundo kasikaphumeleli ke namanje. Isikole samabanga aphansi imbanjwa primary igcwele ngokweqile. Abafundi bampintshene emagumbini okufundela. Isigungu esilawula lesikole sithi kade kwasa kubhalelwa umnyango wezemfundo esifundazweni kepha asikho isisombululo. Sine challenge kulesikole ukugcwala kwesikole. Isikole sethu sigcwele kakhulu ngalendlela ukuthi abafundi baningi ngalendlela exaka ukwenza. Sesike sazenza inhlelo zokuthi sikhulumisane nedepartment ngokucela ukulekelelwa ukuthi basifakele ama-class basedele ama-mobile. Kusukela ngonyaka ka-2022 sicela ukuthi bazosifakela. Sithola ukuthi
i-department iyawenza ama-promises, iyathembisa, kodwa sibona kusukela ngo-2022 kuze kuzoba kulo nyaka 2025 akwenzeki. Abazali bathi bayakholelwa kulesikole, yingakho bengeke babakhipha abantwana bayobafundisa kwezinye izikole. Sidabukele nothisha abafundisa ingane zethu ngesimo esikhona phezulu kwalesi sikole. Ukuthi futhi kunzima kuthina singabazali ukukhipha ingane zethu ngoba imfundo ezithola kulesi sikole sesibone i-right ngoba nathi safunda khona lesikoleni siyabaza uthisha bala ekhaya ukuthi bayanalo uthando lwengane and then ukufundisa kwabo kuyagxila enganeni ngaso sonke isikhathi. Ikhona sithi asikwazi ukukhipha ingane phezulu kwalesi sikole noma ngabe kugcwele kangakanani kodwa sike sithi siyabekezela ukuthi mhlawumbe education ngelinye ilanga yobazwela nabo thisha ukuthi bakwazi ukuthi ba-eda ama-class phezulu kwalesi sikole. Laba bathi bakhathazekile ngokuthi abafundi bampintshene emagombeni okufundela, kepha othisha bayazikhandla. Siyakhathazeka impela ngalokho kodwa ayikho into esingayenza ngoba sike sibone isimo sokuthi ingane mazi imfundiso yothisha ukuthi imfundiso yothisha bayagxila enganeni noma ingane inenkinga bayakwazi ukuthi basheshe ukubona ukuthi lengane inenkinga la esikoleni o lengane idinga esinsikole ayidingi lesi sikole fanele bayakwazi ukuthi basheshe bakubone konke lokho. Yizona zonke lezi zinto esenza ukuthi size sithi ingane siyiletha kulesi sikole ngoba even umzali mhlawumbe ingane yakho ngeke uzuyibone njengothisha eclassini but uthisha uyakwazi ukuthi asheshe abone ingane. Yileyo zinto ke izathu zenza ukuthi sikwazi ukuthi ingane siyilethe kulesi sikole. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal ubhalelwe imibuzo ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube ngisesweet waters eMgungundlovu. Meya kamasipala wase-Alfred Duma uzama Sibiso ukuthi ukufaka ukagesi okhanyisa endaweni ngebizwa nge-Apollo kuzokwelekelela kakhulu ekukhanyiseleni kumphakathi kuncipheke nezinga lobugebengu endaweni kuphinde kusizakale namalungu omphakathi azoqashwa uma ngabe sokuqala lo msebenzi. UBovungano ubeka kanjalo ngesikhathi lo masipala uzokwethula ngokusemthethweni usonkontileka ozokwenza ke lo msebenzi. Imeya kamasipala Alfred Duma uzama Sibiso uthi bazofaka ugesi ozokwazi ukukhanyisela umphakathi. Kuwonke lamawadi esiwahambelayo sihamba nje sethula ama-high mast ngolimo olwejwayelekile o-Apollo, amalayithi lawa aphakeme kakhulu akhanyisa indawo enkulu ngoba kubonakele ukuthi umphakathi wakithi uhlele bumnyameni kakhulu, izinga lobugebengu liyakhulu usuku nosuku. Sibese sibona-ke nathi njengomasipala ukuthi akube khona esikwenzayo ukuzama ukukhuphula izinga lokuphepha ngoba uzoqonda phela umsakazi nomphakathi wonke wakithi ukuthi negebengu ziyesaba ukuba sendaweni ekhanyayo. Ukuze-ke sikwazi ukunciphisa izinga lobugebengu kufanele ukuthi sandise izinga lokukhanya. Uqhube ngokuthi kulo msebenzi kuzosebenza imali engango-2.5 million wamarandi iwadi ngalinye. Le msebenzi yonke siyethulayo iwadi newadi kuzosebenza imali engango-2.5 million, 2,500,000. Iwe swethule kwa ward 3 la besikhona endaweni yasemanzini abilayo, iwe swethula la, iwo futhi eswethula kwa ward 37. Umphakathi wakithi ke ngingakusho ukuthi ulithakasele kakhulu lolu hlelo ngoba luhlelo olubonakalayo ukuthi luzolekelela kakhulu ekuzameni ukunciphisa ubugebengu ezweni lakithi. Ubugebengu budlange ngendlela yokuthi kungenelwa ogogo emakhaya, kungenelwa nje abantu besifazane noma behle ezitobhini sekumnyama, bathathelwe impahla, bathathelwe amafoni. Engikhuluma nawe nje msakazi, ngicabanga ukuthi ngomhla ka-13 kiyo lenyanga omama base ward 23 endaweni yaseMatiwane bazobe bemasha. Ngingakuqinisekisa nje ukuthi nami ngizobe ngiyingxenye yaleyo mashi. Ube seveza ukuba kulezi inyanga ekuzolungiswa ngazo lo gesi kukhona bazoxoshwa amathuba omsebenzi. Impela kuyiqiniso ukuthi bakhona bazocosha amathuba emisebenzi. Njengala esikhona nje umsebenzi wakho uzothatha inyanga ezine, abantu abazocosha amathuba omsebenzi bazoba 11 11 ezakheni lapha emanzini abila kwa ward 3 nakhona bakhona bazocosha amathuba okusebenza
nakhona umsebenzi wakhona uyinyanga ezine abantu abazosebenza khona bawu 10 ngokunjalo esahlumbe kwa 37 abantu abazothola amathuba okusebenza bazoba u10. Khona manjalo ucizelela ukuba umphakathi ukuqikelele ukuba ingqalasizinda ingalinyazwa. Kumyalezo wami wosuku nosuku emphakathini wakithi ukucela ukuthi intuthuko esifikile emphakathini kufanele umphakathi uyigcine uyiphathise okwezikhali zamantungwa njengoba siletha lama high mast abagadi ingane ezingawaphihlizi ngehlilingi abagadi igebengu lezi entshontsha intambo kagesi. Kubika uthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisemnambithi. Asiphinde sethi ishelele idolene nabesilo siyabuya nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona indaba zethu esithi zihamba phambili namuhla. iMK Party ezomashela obumbano. Kusolwa ukhwantalala umfundi wase-DUT ezibulala. Kandele EFF livaleza amakhansela eMhlathuze. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-17.69 kwidola laseMelika libe ngu-23.87 kupondo waseBrithani libe ngu-20.58 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ingu-$3,323.32 ounce bese kuthi intengo yoil ongahluziwe ibe ngu-$65.79 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu laseMelika iMinnesota United selibeka isamba semali esingaconsi phansi esingu-35 million amarandi sifuna ukuthenga ngaso kumdlali wezikamagebhulu Orlando Pirates uRelebohile Mfukeng. Kube ukuthi-ke ingxoxo ngalomdlalo neminyaka engamashumi obudala ziyaqhubeka phakathi kwazo zonke inhlangothi ezithintekayo futhi kuvela nokuthi leli qembu laseMelika bese kunesikhathi eside lembhekile lo mdlali. Kwenzeka konke lokhu nje ezikamagebhulu isana nachitha isicelo seqembu laseSaudi Arabia ethi ifuna ukuthenga ke lo mdlali ngemali engu-31 million wamarandi. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Yenene bakaqambu lankomo zilahlekile zodliwa umdlebe wasoshangano kwamzimba umntwana nethimba lonke leindaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.